Sanibona ngani zakwethu uKodole. Okankomkodole umfana udaba nelwazi. Ubhuti ke lola ngenhla kwami. Umpho Quinika. Obese embuthweni wamaphoyisa iminyaka engaphezulu ka30. Nokuthe ephuma waphuma engenalutho. Ngiyacabanga ukuthi sonke isitori sakhe sisizwile. Uma ungazwanga cela uhambe uyosibheka la uzosithola khona siphelele. La kade kubeka uNewsroom Africa if I'm not mistaken. Lento ekhulunywa unanga ubhuti omdala uQuinika ukubeka ngokusobala futhi kuchaza ukuthi imanagement yonke yamaphoyisa SAPS ibolile. Ijudiciary yonke ibolile. Ukubeka ngokusobala yonke leyo nto leyo. Uyabona ngani zakwethu njengamanje uma kuthiwa sifeyile uGeneral Mkhwanazi njengoba seliqhambuzile ithumba elikade lifuna ukuqhanjuzwa lidinga thina ukuthi silikhame. uMkhwanazi umuntu wokuqala wokugcina ukuthi alwe ngalendlela akekho omnyozolwa ngalendlela ukuthi ubugebengu bube sobala. Uma sifeyile ukumeseka uphelile ngathi. It's the time now ukuthi siyestradini and say Cyril Ramaphosa must fall. Njengamanje wenze i-commission ukuthi kuphenywe umchunu nabanye abangani bakhe. Kodwa yonke into isobala le commission ekuthiwa ngizwe kuthiwa izodla 147.9 million le commission le ebekwe njengamanje. Mangaka ama commission ebekwa edla imali nabo bebhizi beyidla ngapha. Ngani zakwethu it's the time now ukuthi ANC the rotten ANC obolile onke ama leaders ANC is rotten. Isikhathi sokuthi manje siye stradini. We have to go to street. Sehlisa uRamaphosa sithi Ramaphosa must fall. uRamaphosa usehlulekile dismally. Usifeyilile as South African. I-African National Congress ibolile. The whole leaders of African National Congress abolile phushu. Uthe umchuna kayelifini. Kodwa ngapha umuntu kukhona bonke ubufakazi bokuthi wenzeni. Kodwa kusenziwa i-commission uphenywa kuphenywana. Akuni ngoba kanendaba nale mali ekhokhelwa onke lama commission ngoba imali yabakhokhi bentela enye ubhizi uyayidla. Akakaza account engendaba ephalaphala ngoba ijudiciary bolile phushu yase South Africa. Iboliswa uCyril Ramaphosa namageng akhe onke lawa bolile. The whole ANC, the whole rotten ANC, the leaders of the ANC abolile. Nangu Mpho Quinika usephumela obala ngento eziningi. Nangu uTefu usephumela obala ngento eziningi. Asikwazi ke as a South African ukufeyila bonke labantu asebephumela obala ngezinto ezenzakalayo. Mina ngithi Cyril Ramaphosa must go. Cyril Ramaphosa must fall. Ubolile uRamaphosa wenza yonke into ebolile njengamanje. Ayikho into engabolile under Cyril Ramaphosa. It's the time ukuthi simkhiphe. Uma kumele ukuthi awusibopha akasithathe awusibopha. We are ready. We are more than ready. Because ngeke siyimele lento le. uMkhwanazi asingamfeyilini. Nangu noQuinika useqhamukile asingabafeyilini. Sibhlungu istory salobhuti lo. Sibhlungu uqaqamba inhliziyo. Uma ubungakasilaleli hambe uyosibheka ku YouTube usibuke. Umpho Quinika. SAPS leadership abolile all provinces abolile ibole phushu. Angikhulumi ke ngejudiciary ibole ukusuka phansi kuyoshona phezulu ubole phushu. It's the time ma South African. Angithi eqaleni safunzwa kwathiwa sithi Zuma must fall. Kusha abantu abangenendaba neSouth Africa. Nathi ngokungazi sakwenza lokho.
namhlanje siyayisola ubaba uZuma ngabe uselibeke kwelinye izinga lelizwe leli ukuba zange sifunzwa basilimaza abantu. It's the time now ukuthi sikhiphe uCyril Ramaphosa. Cyril must go. All the leaders of the ANC must go. The rotten nibolile malide ANC nonke futhi. Nangicasulu yazo. Ma-South African, wake up before it's too late. Sengimile lapho. Ngiyabonga.